Ngiyamethula ke socela sishaya izandla nje kakhulu sithule ubaba wethu Bishop SB Zikhali ngokukholwa egameni namandla egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Singahlala phansi. Angibingelele kakhulu umfowethu Mangobe neteam yakhe yonke. Sibingelele zonke ingcebo zikaNkulunkulu baBishop uNdlovu nomama nazo zonke ingcebo zikaNkulunkulu engizibonile. Angifuni ukunibala nonke. Sekuyasa vele. Kukhona amazwi alaphayana encwadini yokuqala kaSamuel isahluko 30. Ngathanda ukuyifunda ngize ngifike la engifuna ukufika khona ukuze ngingakhulumi kakhulu. Verse 1, kwathi uDavide nabantu bakhe sebefike eSiklagi ngosuku lwesithathu ama-Amaleki ayengenele iningizimu naseSiklagi alichitha iSiklagi alishisa ngomlilo athumba abesifazane ababe phakathi abancane nabakhulu bulalanga muntu abamukisa hamba ngendlela yawo. Lapho uDavide nabantu bakhe befika emzini bheka wawushiswe ngomlilo omngabo namadodana abo namadodakazi abo bethathiwe. uDavide nabantu bakhe naye base bedazuluka bakhala baze bangabe besaba namandla okukhala. Nawo umkaDavide bobabili babethunjiwe Ohino ya Hama no Jezreel no Abigail umnganabali waseKhameli. uDavide wayesehlupheka kakhulu ngokuba abantu bakhuluma ngokumkhanda ngamatshe. But let's go down. Wayesehamba uDavide yena nabantu verse number 9. Wayesehamba uDavide yena kanye nabantu verse number 9. Wayesehamba uDavide yena nabantu abangamakhulu ayisithupha ababe naye wafika emfuleni iBesori lapho kwahlala khona amasalela. Kodwa uDavide waxosha yena nabantu emva nabantu abangamakhulu amane benga ngokuba abangamakhulu amabili basala emva bezukekile ukuze bangaweli umfudlane iBesori. But I want us to ukuthi ngoba ngizokhuluma kancane, I want us to ukubuka indaba kaDavide lapha kumahubo. Praise the Lord. Ngiyasizwa isandla senkosi. Amahubo isahluko 51. Umkhuleko owonileyo ebika isono sakhe ecela umusa kuNkulunkulu. Uverse number 10 wakhona, uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami.
La esifunda khona sifunda bazalwane about inkosi uDavid. Inkosi uDavid siyazi ukuthi udume kakhulu ngokuthi waba inkosi okuyiyona eyaqinisa umbuso wabantwana bakaNkulunkulu. But enye into ebalulekile ngaye yikuthi uDavid uyisibonelo sabo bonke abantu abeza kuNkulunkulu beshayekile ngesono, beshayekile ngokukhohliseka, beshayekile nanokuthi benze izinto ezingekho right. uDavid uyena uhlobo lomuntu oluletha ubunjalo bomuntu eza kuNkulunkulu. Uzobona la isifunde khona ekuqaleni ukuthi njengenkosi uDavid wagcotshwa kathathu. Wagcotshwa phakathi kwabafowabo, number 1, number 2 wagcotshwa izizwe eziwu2, isizwe sakaBenjamin nesizwe sakaJuda. But number 3 wagcotshwa isizwe sonke, izizwe eziwu12. uDavid wakufunda ukwamkeleka bit by bit. Akavelanga wamukelwa ngehule, kodwa wemukelwa bit by bit. Uyayazi leyo nto uDavid. But enye yezinto uDavid noma eyinkosi wayaziwa as a worshipper, wayemdumisi. Imizwa yakhe yokukholwa wayeyiveza ngendumiso. uDavid uyakwazi bazalwane ukudumisa onile. La sifunde khona lithi iBhayibheli ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho, yesula iziphambeko zami ngokobubele bakho obukhulu, ngigeze ebubini bami, ungihlanze esonweni sami. Yindoda eyayikwazi ukuthi uma yonile ize kuNkulunkulu. But more than anything, uDavid uyakwazi ukuphumelela izindlela noma strategies okuphumelela. Simuzwa encwadini yamaHubo 1 uverse number 1 ethi ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongahlala enkundleni yezoni, ongemi enkundleni yabaxolodayo. Ngoba lezo zinto zoyintathu yizinto eziveza ukuthi uzophumelela empilweni. Uma uzophumelela uhambe noma nobani. Uma uzophumelela awumi noma kuphi. Uma uzophumelela awenzi noma yini. Kodwa ufuna izinto zikaNkulunkulu. But more than that, uDavid uyawazi amandla oqobo. uDavid wagcotshwa phakathi kwabafowabo, wabulala ibhere, wabulala ingonyama, kanti ekugcineni uzobulala umdondoshiya 6 meters tall. uDavid uyawazi amandla oqobo uDavid. But more than that, simthola uDavid ehlabelele ethi uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse kimi umoya oqinileyo. Kukhona amaHubo akhe sengizohlala phansi uDavid awahlabelela ayekhuluma ngoMesiya. Ekhuluma ngoMesiya, elinye lawo uchapter number 22 encwadini yamaHubo uzomuzwa ethi Nkulunkulu wami ungishiyelane na. Kuthiwa wayemi entabeni yaseGolgotha, kwambuleka kuye ebona uJesu elengesiphambanweni uJesu engakazalwa, kusasela iminyaka ewu800 uJesu azalwe. Kodwa yena oba nesambulo sokusika Jesu ozolenga esiphambanweni akhale athi Nkulunkulu wami ungishiyelane na.
Kodwa uma umuntu esuka eGolgotha wehlela endabe laphayana ethafeni, simuzwe sehlabelela ethafeni ku chapter number 23 ethi uJehova ungumelusi wami ngikweswela ngokuba yena uyangilalisa emadlelweni ahlaza angiholele endleleni zokuphumula. Uyazi uDavid ukuthi uma uzophumelela kulolu hambo lwempilo qala eGolgotha wehlele esigodini. But more than that, uyazi ukuthi njengoba sihamba esigodini kukhona la khona kuzokhala khona icilongo la bezibuthwa abangcwele banyukele entabeni yemnqumo. Simuzwe sehlabelela emiphezulu kwentaba yemnqumo athi umhlaba ungakaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo, ngokuba yena wawusekelwa phezulu kwezilwandle wawumisa phezulu kwemifula. Ubani uyawukhuphukela entabeni kaJehova engcwele na? Ubani uyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Uyakwamukela isibusiso kuJehova uNkulunkulu wakhe abesethi sela. Leli gama elithi sela lisho the end of the song. But more than that, as sengiyohlala phansi, lo Davide uma eqeda ukubulala uGoliath wathi umebaleka wabaleka kuhlabelelo mama ngemuva kwakhe bethi uDavide bethi uSawuli ubulala inkulungwane kodwa uDavide ubulale amashumi enkulu. Wabaleka ngeculo lo mama, wabaleka ngeculo lo mama. Kuthe sabaleka amadoda awu600 amlandela kwi-cave, afike athi thina wena uyinkosi yethu. Noma ubaleka useyinkosi ebalekayo, kodwa sibone ubuNkulunkulu kuwe, sibone ugcobo kuwe, sibone inkosi kuwe. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi wehleli kanye nabo banyukela kule ndawo okuthiwa iZiklag. Uma befika kule ndawo okuthiwa iZiklag, lithi iBhayibheli baphuma namadoda awu600. Sengiyavala sengihlala phansi. Baphuma namadoda awu600. Uma bephuma bashiya amakhosikazi abo, bashiya ingane zonke kule ndawo. Uma beshile kanti kuzofika laba ilokhuza amaMidian afike awushisa umuzi, athatha amakhosikazi, athatha ingane. Lithi iBhayibheli athatha yonke into eyayikhona ashisa idolobha ngomlilo. Uma selishisile idolobha ngomlilo wabuya uDavid kanye namadoda awu600. Lithi iBhayibheli bakhala baze bangaba namandla okhala. Kusho ukuthi bakhala, they cried the strength out. Strength sabashiya belokhu bekhala, besakhala benjalo. Kuthiwa lamadoda awu600 ayefuna ukumkhanda ngamatshe ngoba ethi balahlekelwe imndeni yabo nengane zabo because of David. Lithi iBhayibheli uDavid wabezwa befuna ukumshaya waziqinisa enkosini. He encouraged himself in the Lord. Uma elokhe eqinisa enkosini walizwa iculo liqhamuka ngaphakathi emoyeni wakhe, wathi nginikezeni ingubo yabahlabeleli. Nginikezeni ingubo yabahlabeleli. Ngiyavala manje. Nginikezeni ingubo yabahlabeleli. Ngishumayela namhlanje lento ngoba siyahlabelela la. Wathi nginikezeni ingubo yabahlabeleli. Esekhalile isolution ingekho, esenza yonke into isolution ingekho, wathi bring me an effort. Wayigqoka ingubo yabahlabeleli. Wathi mayigqoka ingubo yabahlabeleli wehlela ethempelini.
ngaleso sikhathi kwangavumelekile ukuthi inkosi ibe inkosi iphinde igqoke ingubo zabahlabeleli ihlabelele. Kodwa uDavide, he was a king and a worshipper. Waye inkosi kanye nomhlabeleli. Wathi kungifanele ukugqoka isigqoko sobukhosi nengubo yeworship. Wathi mayehla wayesebuza uNkulunkulu, wathi inkosi ngibalande ngibasukele yini, ngibasukele yini. Wathi uma ngibasukela ngizobafica yini. Wathi uma ngibafika Nkosi ngibenze njani. Wathi uNkulunkulu basukele, pursue them, and you shall surely overtake them, and you will recover all. Ngifisa sengazathi kule worship night, kule ndumiso, kulokhu kutheshwa kwale ndumiso, singathi pursue, overtake, and recover all. Oh yes, ngizwa amandla kaNkulunkulu. Pursue, overtake, and recover all. Lithi iBhayibheli wayigqoka lengubo engazathi wayisecula iculo elithi pursue, overtake, and recover all. Pursue, overtake, and recover all. Kwacaca ukuthi mayisehlabelela leli culo isihogo sonke sima ngeenyawo sithi sizobavimba kanjani, ngoba noma ungamvimba umuntu oshumayelayo, noma ungamvimba umuntu owenza zonke izinto, kodwa once kwasuka isalukazi nje sahlabelela ingoma, isihogo asikwazi ukuvimba iworship. Because abaworshipayo abaworshipi ngoba bethanda iworship, kodwa abaworshipa ngoba into isuka ngaphakathi. Bake bahlabelela uIsrael laphayana eBabylon. Lithi iBhayibheli ngasemfuleni waseBabylon sahlala khona sakhala, lapho sikhumbula iSiyoni. Uthi amahabhu ethu sawaphanyeka nisekhona kodwa bazalwane. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ethula uDavid engahlabeleli, bamncenga abantu bathi hlabelela David, sisusiwe ezweni lethu, kodwa into sibuyisele ezweni lethu it's worship. Where David izinto ezishayileyo, if you can worship singakwazi ukurecover. Pursue, overtake, and recover all. Lithi iBhayibheli wasuka uDavid ehlabelela ingoma enamagama amathathu: pursue, overtake, and recover all. Lithi iBhayibheli wagijima indoda inkosi igijimisa isizwe samaMidiyani. AmaMidiyani athi abaleka, kwasho ukuthi uthe uNkulunkulu, even if bebaleka you will overtake. Nami kulesi sikhathi, even towards the end of this year, ngifuna ukumemezela ukuthi abantu abanesinqumo sokuphikelela they will overtake, kodwa basugcina lapho they will recover all. Kukhona izinto uNkulunkulu ayibekele abangcwele nakulonyaka 2025 kule worship experience. Ngifuna ukuthi ake sukume singahlabeleli njengabantu abangamazi uNkulunkulu, singahlabeleli njengabantu abangazi ukuthi benzelweni, kodwa sihlabelele sithi kusukela namhlanje we pursue, we pursue, we pursue, we pursue, we will overtake, we will overtake, we will overtake, but more than that we shall recover all. Ziyabuya izinto zakho kule ngoma ezohlatshelelwa nehlatshelelwa lapha, ibhizi landa into zakho, because it's time to recover.
isikhathi sokuthi zonke izinto uNkulunkulu akubekele zona uyirecover back to you. Lithi iBhayibheli kuthe sagijima lithi izwi lenkosi wayekade lahleka bonke babelahlekelwe ngamakhosikazi nezingane kodwa uDavid wayelahlekelwe u2. It's amazing ukuthi bafuna ukubulala umuntu olahlekelwe yi2 bona abalahlekelwe yi1. But uDavid uthi noma ningenza scapegoat kodwa namhlanje ngizolikhombisa ukuthi uNkulunkulu owangisindisayo emaziphweni ebhere lo uNkulunkulu owangisindisayo emaziphweni engonyama kusewuye lo uNkulunkulu ongisindisile naGoliath. Wathi nalabo abalahlekile bonke bayabuya bonke. Anginandaba ukuthi ulahlekelwe yini ngo2025 kodwa as we sing kukhona isambulo sesiphambano esabona uDavide la khona ehlabelela ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na ungaphumi kule ndawo usenjengoba unjalo. Because and I-worship esebenzayo esebenza kubantu ngoba behlanziwe. Worship, it goes with purity. Enye izinto uSathane ayintshontshile ebandleni untshontshe ubungcwele endumisweni sekusela ama voice kodwa ayisekho impilo kaNkulunkulu. Kodwa namhlanje na kule ndumiso kule experience kule worship experience ungathi Nkosi ngikhumbule futhi uhlabelele njengoDavide bese ubheka phezulu uthi abanhliziyo esihlanzekileyo abangaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. We have to worship, we have to praise. You see, kulesi sikhathi esiphila kuso udinga nje ukuthi ukudida uSathane. Worship uNkulunkulu lahlekelwe, worship uNkulunkulu urojiwe, ingane zakho zingahambi kahle kodwa ubheke phezulu uthi I pursue, I will overtake and I will recover all. Kodwa nisekhona bazalwane kuthi la khona ukhala inyembezi uthi I shall pursue, I shall overtake, I shall recover all. Ngoba zonke izinto uNkulunkulu ayekubekele zona usazilungisele wena. Okwakho sondele endumisweni usondele ngenhliziyo uthi Nkosi wash me with your precious blood ukuze egcineni ubone uNkulunkulu esihlabelela ngaye namhlanje. Akusimeni ngenyawo sonke. Thank you Jesus, thank you Jesus. Ngifuna usho lamazwi after me uthi pursue, overtake and recover all. Yisho ngamandla onke pursue, overtake and recover all. Asivala amehlo baba egameni lika Jesu. Ubani ongalinganiswa nawe, ubani lo ongafaniswa nawe, uyinkosi ephakemeyo uNkulunkulu. Sisho njengoDavide as we stand uNkulunkulu wethu ongcwele abantwana bakhe abaningi abakhona babotho namandla onke with that prayer ethi uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo kanye nomphefumulo oqinileyo. Babotho ongcwele sisemi we represent South Africa yonke. Sisemi we represent the Church of Jesus Christ. Sisemi Nkosi we represent abantu abasindisiweyo abahlanzwe ngegazi lakho. Si representa labo uNkulunkulu wethu wabafelayo esiphambanweni. Sithi dala kithi inhliziyo ehlanzekileyo uvuse
umoya oqinileyo. Mhlambe sisemi ngeenyawo khona othi phakathi kwethu angazi mangakhala icilongo noma ngambona noNkulunkulu. Umukhona phakathi kwethu uphakamisa isandla sakho so that we join in this last phase of worship. Sijoyine impilo zethu sonke sifana. Phakamisa kakhulu isandla sakho la ukhona sithandaza kanye nawe. uNkulunkulu abe nomusa kuwe. Glory to Jesus. I can see some hands. I can see some hands up there. God bless you. Phakamisa kakhulu isandla sakho. I see some hands. Ngiyazibona izandla kulabo abathi Nkosi dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Uvuse kimi umoya oqinileyo. Bishop Hlela, His grace, come and pray, men of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. uNkulunkulu othinta intaba ithunqe, uNkulunkulu ohlelemba magebhugebhu, ubiza ukukhanya kuvele ebumnyameni, mawukhuluma amanzi ayahlukana nomhlabathi. Ngegama lika Jesu izinto ezintshontshwe ngoJanuary, ezintshontshe ngoFebruary, ezintshontshe ngoMarch, zantshontsha ngoJuly, ngoAugust, ngoSeptember, sihlo namhlanje ziyabuya egameni lika Jesu. Ezaloyo lapha phezulu ziyabuya, ezalono lapha phansi ziyabuya. Ngegama lika Jesu silanda izinto ezagqibeka egameni lika Jesu ezayibhalwa igama laloya. Siyalandela, siyabuyisa zonke izinto ezintshontshiwe kwelika moya, siyayibiza egameni lika Jesu. Oze kule worship ezegula uyaphiliswa manje egameni lika Jesu. Oze kukhona into yakhe entshontsha isitha iyabuyiswa manje egameni lika Jesu. We give you all the glory and honor in Jesus' mighty name. We bless you, God. Amen.